Hey, wow, bashana, kushubile, bashana, sekuqhume isibhamu, into lo wazalwa, bashana, abakahlohlo, bashana, behlomeka ingovolo, bashana, bethungathi mkhulukudu, bashana, eyingozi, bashana. Omahlasela bashana eyipusha imshikashika organized crime bashana bomameda and robbery bashana umkondo bashana uyoboholela bashana kobesta nanda bashana sebayifika lezakadlodlo bashana ngqonqonqonqo ivula noma doditha bakasidlodlo kwathiwa ntakiwe wezinja asikho hambani athe besamangele ubashana bakasidlodla ukuthi hayi bokwenzakalani hayi abangaphakathi endlini ubashana kwasho ukuthi inyanga yabo ubashana yangapha emzinyathi ubashana yathi yinina amaphoyisa ngabo wathethelela ngenenzi lutho anowanqoma ngevolovolo hayi womshana zalungisa amapayipi lezi yabanquma bakasidlodla ubashana ayilashi ivolovolo womshana sashi sigwagwagwa ayiza naphansi zakasidlodlo ithatha ikhava womshana kushubile womshana hayi womshana kanti ngeshwa nangebhadi abafana babuzanga elangweni senkunzi ze-Elijah unit lezi womshana noma kade ayibona womshana ezikulanda usuyosithela azikuthunquze womshana ayizavumbuka ezakadlodlo womshana zakhavana womshana zashayithamlingi gcwala kona bashana zingene seyingena ngamarufu zangena ngoshemula zangena ngamawindi ezakasidlodlo izibhodloza kushubile bashana ayizisalkwase ngamakhelwane satheni wabafana kodwa nkosiyami ngangabona ukuthi mkhulukudu le nokade nebasidlodlo ngadubuleka inkukhu zami igcina ingizile zangena ngalapho hayi khona kunjalo womshana sholonto bashana shinqa ibhobho shindo lontshi kwashiyana ukwenza bashana man to man face to face bashana lingqongqozi R5 kushubile bashana wasaphazeka amakhondom lapha naseclinic abhala ukuthi banana flavor bashana wachitheka igigi u5 umshana bayilalisa phansi abakasidlodlo akukho ukubambisana ezweni bashana isaso sholonto bashana basoba lo Joe Blarm Tukas ay kubi bashana awungayithola imessage kubi